Hi, hi, hi. Ngiyathemba ningene kahle kulo nyaka lo omusha. Namhlanje yi-1 so bekungana-price action yabona, so bengicabanga ukuthi ngizokhona ukuyenza i-live back testing but there wasn't really movement kwi-chart, so yeah, kind of went out with the family nyana, came back but bengifuna ukusho nje ukuthi ngiyabonga i-support yenu bafethu, and lo nyaka lo hayi lo nyaka sizokhipha kumele siphusheni bafethu, kumele sizameni ukuthi siyenze i-situation fethu ibe ngcono bafethu. Ngiyazi ukuthi mhlambe nawe uma ubhekile le video uyazama ukuphusha, uyazama ukuyenza impilo ukuthi ibe grand yabona. Especially yabona if you're South African, that's why vele ngikhetha ukuyenza video in 3 different languages, in English, Zulu and Pedi. Nakhona mhlambe ngiplanile ukuthi ngizoyenza ama-channel out different for zona lezi zinto, but for now I'm just gonna ngizozama ukunikhipha posted. But yeah bafethu, bengifuna ukusho nje ukuthi ngibonga i-support yenu. Masiphusheni yabona, ngalahla ithemba, yangithola, hlezi uhamba ngoba le ndlela le ye-trading bafethu inezaka ebhaya yabona, and uzokhona uku-avoid izinto ezibhaya yabona. So masiphusheni bafethu, masiphusheni sizame ukuthi sikhiphe imindeni yethu, mhlambe if i-situation ayikho grand sizame ukubakhipha kule situation, sizame ukuba-motivate, sizame ukuyenza ukwakha nje ukuthi uNkulunkulu asize ukuthi siyakhe a better future yabona. Kodwa ngiyabonga, nyaka omusha sharp.